Ulethisi, ukufaka imvunde ngaphezulu komhlabathi. Ulethisi uyimfino eyisaladi edume kakhulu kanti futhi unovitamin A. Ulethisi unezinhlobo eziningi nemibala enhlobonhlobo. Ulethisi umila kahle endaweni enamazinga okushisa aphakathi kuka-5 degrees kuya 15 degrees. Yize umila kahle ezindaweni ezipholile, uyakwazi ukubekezelela amazinga okushisa aze afike ku-30 degrees. Tshala ulethisi entwasahlobo kuze kube sekwindla. Uma utshala ulethisi endaweni enkulu, lungisa olayini ababili babe amasentimitha angama-20 ukuhlukana, ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwabo. Ingadi encane yona kumele uyivundise ngemvunde ize ifike emasentimiteni angama-45, bese utshala olayini abathathu babe amasentimitha angama-20 ukuze ube nendawo eyanele. Beka intambo yokukala ngamasentimitha angama-75 esikhonkwaneni bese uyaxhuma nesinye esiseceleni kwaso. Beka izikhonkwane zesikhashana ngamasentimitha angama-25 bese ubeka intambo ukuze wakhe indawo yemvunde. Yiba nesiqiniseko sokuthi izintambo zinamafindo aqinile futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise ubuye uzehlise. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha angama-25 ukuze ube nesiqiniseko sokuthi akukho okugqibayo. Uma ugqiba ingubo yomdali ingakabuni, lokhu kungabanga ukuthi umhlabathi ube nenitrogen engeyinhle bese yehlisa ukuhluma kwezithombo. Faka imfologo emhlabathini ibe amasentimitha angama-30 ukushona phansi bese uyayidonsa kancane kuze kube umhlabathi uyathamba. Susa amatshe namagabade ngemfologo kodwa ungalingeki ngokuphendula umhlabathi, ugabe nje. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha ayi-10 uhamba ngolayini. Ukulungisa umhlabathi one-acid kumele wenze indawo engamasentimitha angama-25 bese ufafaza isandla esisodwa somlotha wezinkuni noma i-bone meal imitha ngalinye. Ulethisi udinga ukutshalwa ngamasentimitha 2 emvunde ngaphezulu bese uba banzi ngamasentimitha angama-25. Akudingekile ukuxuba imvunde nomhlabathi. Le ndlela yokuthela imvunde ngaphezulu ukulandela lokho umdali asikhombisa khona ekuqaleni komhlaba. Umdali wadala izitshalo ukuthi zithole umsoco emhlabathini. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali imboze ngamaphesenti ayi-100 bese iba uqinsi olungangamasentimitha 2 ngesigamu ukuze ugweme ukumila kokhula bese wonga nomswakama. Ulethisi utshaleka kahle ngezithombo ngoba uyashesha ukumila. Sebenzisa i-double stick uyiphendule ingene engubeni yomdali bese uyayicindazela emqubeni uze ufike lapho ufisa khona. Phusha lezi zimbobo ngamasentimitha angama-20 phakathi kwezitshalo namasentimitha angama-20 kolayini ngokuma kwedayimani. Faka isithombo bese uyazicindazela phansi nge-double stick noma usebenzise umune wakho ngokutshekile ucindezele umquba kahle ngasezitshalweni. Ulethisi unezinhlobo eziningi futhi umila ngokungafani. Omunye uvunwa usenamahlamvu amancane kanti omunye usenamahlamvu amakhulu. Omunye uvunwa usuyinhloko. Summary. Gaba njalo olayini bakho abangamamitha angama-75. Faka isandla esigcwele somlotha wezinkuni imitha ngalinye. Faka imvunde uvule ngamasentimitha angama-25 ukusho ube uqinsi olungangamasentimitha 2. Faka ingubo bese uyatshala uhlukanise ngamasentimitha angama-20 izithombo kuhlukanise futhi nolayini ngamasentimitha angama-20 kube ngokungathi idayimani.
Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.